Sanibonani, umqeqeshi wensizwa. Kunomfowethu ongibhalelile la. Umfowethu uyakhala ukuthi yena akayona le nhlobo le ekwazi ukubeka amagama ngendlela. Yabo. So umfowethu ngamanye amazwi akazithembi. So befisa ngimsize esimene esikanjalo ngoba uselihlelile usuku lokuthi ekwazi ukubona nentombazana okokuqala. But inkinga yakhe ukhala ngamazwi wakhe uthi akwazi ukwabeka ngendlela efanele. So ngamanye amazwi umfowethu kusashoda ukuzithemba kuyena, yabo. So ubhalile umfowethu wathi sawubona bhuti, ngiyethemba ukahle empilweni futhi uphephile kwisifo seCovid. Well mfowethu ngiphephe kahle kakhulu, ngiyaphila ngumqemane, ngithembe nawe uphephile la ukhona. Umfowethu uthi ke nginokubuka ama-videos wakho ku-YouTube isikhathi esiningi futhi lukhulu engilifundayo. Well iyona nhloso yale channel ukuthi sifundisane siyinsizwa sicobelelane ngolwazi. Ungagodla ulwazi nje impela engathi uzofa uhambe nalo, ungaze ufe uhambe nalo, engabe ulinikeza abanye abantu belazi nalo ulwazi. Sike-enjoy ukuphila, asuphila forever emhlabeni, so please sikhashana sihambe. So kuleso sikhashana sikhona kumele si-enjoy, yabo, sicobelelane ngolwazi, sibe aware ezintweni ezenzakalayo ngaphandle ukuze ngaso sonke isikhathi sibe watch, yabo. So zili-enjoy uthando lumnandi muzol-enjoy ngendlela. Ungahlomeki othandweni, uthando lumnandi, as much as lumnandi luyingozi futhi mawuzohlomeka, yabo. That's why umqeqeshi ekhona ukuze sizoba nesimo esikanje, ngoba ezinye insizwa mina ziyangibhalela ku-Facebook zithi futhi awukhulume ngento ethize, ukhulume ngento ethize, yabo. Ziyanginikeza ama-ideas, so ke awukhuluma ngento ethize uthi mina ngangabhekana nesimo esikanje. That's why ikhona le channel ukuze sizophana ngolwazi sabantu. So uthi umfowethu ke bengicela ungisize lapha bhuti wami, kukhona intombi engiyithandayo lapha futhi sesihlelile ukubonana kwethu okokuqala. Manje inkinga angisiyo umuntu okwazi ukubeka kahle indaba izwakala. Bengicela ungicushise ngendlela engingabeka ngayo. So wayivala lapho umfowethu. So uyabona iyona into engizama ukuyilwa le kule channel ukuthi mfowethu uyabona into engizokutshela yona mina ukuthi yabo kudala izinto sezashintsha manje, indlela okwakwenziwa ngayo ayisafani njengamanje, ayisafani njengakudala, sesenza ngenye indlela. Alright, so wena into engibona inkinga la kuwena ukuzithemba, uzithembi, not ukuthi awukwazi ukubeka amagama ngendlela, awuzithembi. Iyona into ekumele usebenzele kuyona leyo ukuthi ukwazi ukuzithemba, yabo. Ngoba yabona njengoba kutshela ukuthi awekho amagama esingathi la amagama apply kuyo yonke intombazane. Ongathi mawufika uwasho nje lamagama ichazeke yonke intombazane izochazeka. Cha, singawabhala nawe phansi, sihlale phansi nawe siwalobe, but mawuzothi uyafika kule ntombazane izochazeka. Mawuthi yakwenye ingachazeki nakancane, yabo. So ngabe ngiyakudukisa mangakutshela mina ngithi hamba ufike uthi enganeni uthi, yabo, because mina ngizobe ngingekho in the moment. Wena ozobe kuleyo moment uzobe ubona ukuthi kwenzakalani, wena umbonayo lo muntu ukuthi uyihlobo njani lo muntu, yabo. So ngabe ngiyakudukisa mangenze njalo. Mina into engakwenza into engakwenzela yona ukuthi ngineze ama-guidelines noma ama-parameters emele uhambe kuwona ukuze mangabe usumbona lo muntu uthole ulwazi odinga ukuthi ube nalo, yabo. Make sure ukuthi uyaziqaphela izinto ezikanje kuphela. But for you komele mfethu ukhulume ngendlela, because wena uyobubona isimo iweather lapho ukuthi sihamba kanjani, wena uyobubona ukuthi ugqokeni, wena uyobumuza ukhuluma kanjani, wena uyobukuleyo moment. So mina ngabe ngiyakudukisa ke ngingekho ngithi hayi khuluma uthi, yabo. So ke ukuzithemba nje kuphela mfowethu kumele usebenzele kona. So ke mina engakusiza ngakho ke ngoba uyohlangana nayo okokuqala, kunezinto nje engifuna uziqaphele kumuntu mangabe noma make sure ukuthi uyazicover mangabe uyohlangana nomuntu okokuqala, yabo. So ke enye izinto ebalekile engifuna ukutshela zona mangabe uyohlangana nomuntu nentombazana okokuqala, yabo. So nje futhi not okokuqala, intombazana mawukhuluma nje nentombazana make sure ukuthi yabo engxoxweni yenu manikhuluma 80% iyona xoxa. Ngicathi lento mangabe umuntu omlandelayo umqeqeshi usuyayazi ukuthi intombazana ikhuluma 80%, wena ukhuluma 20%. Indaba because abantu besifazane bayazikhulumela vela. Thina njengensizwa ayibuke insizwa eqhamuda kakhulu, yabo. So intombazana igcina sikulalela, hayibo, iyabhora ingane masenze njalo. Inikeza ithuba ingane ikhuluma ingane ikutshele yonke into ofuna ukuyazi, yabo. Because into ebalekile ukuthi wena
uthole lo muntu ukuthi umuntu okanjani. Kahle kahle imishini yakho njengoba niyohlangana ufuna umthola lo muntu ukuthi umuntu okanjani, ngabe utick noma uyicross, yabo, kuwena, because wena egcineni kumele udetermine ukuthi lo muntu uyisima kanjani, yabo. So iyona nto ozoyenza-ke leyo. 80% uyena, 20% wena. So uyenza kanjani leyo nto? Ngokuthi uphathe ingxoxo. Uyiphatha kanjani ingxoxo? Abantu abawu-2 abakhulumayo ophethe ingxoxo muphi yilo ubuza imibuzo, yabo. So-ke ubuza imibuzo esangxoxo, not like i-interview. Ubuza imibuzo esangxoxo ukukhulunye, ungavolontiyi futhi umtshele ngawo. Let's say mhlambe uyambuza ukuthi mhlambe yini into mhlambe ngokufunda into ayifundele, yabo. Mhlambe uthi yena ake sithi mhlambe uthisha, ungabe usuthi okay uthisha, hayi mina ngudokotela, hayi mina cha akakubuzanga usholane engakubuzanga. Ungavolontiyi umnikeze ulwazi lakhe engazange alicele, engazange alibuze, yabo. So kumele akubuze. Mangabe engakubuzi kulungile, wena buza yena, akube ngaye lento ayibe ngaye. Egcineni wena uphuma nebhuku elingaka, uyamazi lo muntu ukuthi uyisima kanjani, yabo. Ukunikeza incwadi engaka yakhe, thothi egcineni uhamba no3 pages wakho kuphela, yabo. So kusuke wenze kahle mangabe wenze njalo, wamnikeza ithuba, i-microphone ihlala kuyena lokho ekhuluma nje. Wena usigaka kancane kwena uyinikeze yena lokho ekhuluma nje, ulokhu usmile, ugqoka isimali sakho senkohliso, achazeke lo muntu. Because mangabe engasekho eduze kwakho uzobe sezibuza ukuthi lo umuntu okwazi ukungilalela kanje, yabo. Abantu besilisa manje abasakwazi ukulalela. So wena leso skill kubalekile ukuthi usazi njengelungu eliqavela kuleli khaya, yabo, ukuthi usazi leso skill sokuthi uyakwazi ukulalela umuntu esifazane mangabe ekhuluma. Ngathi umuntu nje, not umuntu esifazane, funda ukulalela. Ngathi umuntu ukhuluma nawe usufaka wakho umbona, engaqedi nokuqeda, bomnikeza ithuba umuntu umlalela, yabo. So 80% uyena, 20% wena ingxoxo. So most of the time uyena okhulumayo, wena uyalalela. Into yokuqala leyo. Okwesibili-ke mawusulapha uyom-understand i-background ukuthi uyisima kanjani lo muntu. Ufuna ukwazi ngomndeni wakhe ukuthi uqhamuka emndenini okanjani. Umuntu ukuze ukwazi ukuthi uqhamuka emndenini okanjani awudingi ukuthi uzuye kubo, uyamuzwa nikhuluma ukuthi lo muntu uyisima kanjani, yabo. So ufuna ukwazi ngabe abazali bakhe basakhona, basaphila, uhlala noba ekhaya, bangaki kubo, ingabe uwokuqala noma uyalandela noma umagcino. Zonke lezo zinto lezo ufuna ukuzazi, yabo. So ufuna ukuzazi ukuthi unabo abangani, umuntu onjani, uyabathanda abangani noma umuntu ongabathanda abangani, uyawuthanda umculo, akazwani nomculo, uyakwazi ukucula, akakwazi ukucula. Zonke lezo zinto kumele uzazi, izinto azithandayo empilweni, ngoba kumele njengoba ekutshela lezo zinto kumele uzinothe ukuze ungeke uzenze phela, ngoba iyona nto ezongixabanisa leyo. Umuntu uzobe ekutshela ukuthi hayi, izokutshela ngani ukuthi hayi mina ukuthi angikuthandi. So wena umsebenzi wakho ukuthi ukubambe lokho, ukuthi akakuthandi, ukuthi uyakuthanda. So-ke ukuze ungeke wenze lezi zinto angazifuni, yabo. So-ke uyom-understand i-background yakho, umthole ukuthi uyisima kanjani. Ugijime nje lapho mfethu, mhlambe nangokufunda, ugxile ulokhu umbuza imibuzo, but njengoba ngisho ukuthi umbuza imibuzo esangxoxo, not ukuthi wena ubuza imibuzo linde aphendule ubuze omunye imibuzo, because uma wenze njalo uzoyibhoringa nabantu, izobhoreka gcina sifuna ukuhamba, yabo. So umuntu kumele umphathe kahle, ajabule ukuba nawe, ukuze ezofuna futhi ukuphinda abe nawe. Kuzoba lula mangabe usuthi ufuna ukuhlangana naye futhi avume, because uyazi vele indlela umphatha ngayo, umphatha kahle, yabo. So ezinye izinto kumele uziqaphele lezo, but ukuthi mina ngikutshela amagama specific futhi ngithi khuluma uthi no, wena sebenze ukuzithembeni wakho ukuthi into isho ngokuzithemba kuphela, yabo. Uma ucabanga wena bonke abantu abanentombi la ngaphandle batshala amagama uthi hamba usho ukuthi abazange betshela amagama. Umuntu waba nokuzithemba, wazithemba, wayentombazane wakhuluma lento ayikhuluma, yabo. Futhi uma ungeza izinto ezikhulunywayo la ngaphandle ungahleka uzulala, uzusho ukuthi hayi mina ngingasho kangcono kunalo muntu, but ngenxa yokuthi vele ngoba usuke engekho umuntu oseduze noma osirekhodayo uma sikhuluma, yabo. So ukuzithemba nje uye kumuntu, ungasabi uye kumuntu. Njengoba ngisho ukuthi baningi bayakufuna, but hayi bonke kumele uku-understand nalokho. So izinto mangabe sezingasahambi ngendlela ofuna ihambe ngayo, ayikho inkinga, u-accept, uqhubekele phambili. Maningi amantombazane, ungasitaki umuntu oyedwa, usitake umuntu oyedwa, maningi amantombazane. So lo ujahana umuntu engakufuni, cha, ngakwenzi leyo nto, umoshela isikhathi sakho, yabo. So kumele ukwazi ukuzihlonipha wena, umbone umuntu lo
hayi akashayi ngami yabo muvele phambili khona abanye zokuthi le philosophy yakudala ukuthi uncenga ujaha nomuntu sasebenzi manje siphila kwesinye isikhathi sihlukile izinto yabo so ungenzisa kwakhokho wakho ungenzisa kwamkhulu wakho ungenzisa kwababa phila kwesikhathi samanje 2020 phila ku2020 now yabo yenza ngendlela yakho unyaka wakho lo ungenze ngathi unyaka wakhokho wakho yabo sesadlula isikhathi sakho lesi so uma ngabe kukhona ofisa ukubuza umqeqeshi ungaya ku-Facebook usearch umqeqeshi wensizwa uzomthola lapho ungibhalele uma ufuna ukuza umbono wami entweni yakho noma mhlambe ungabhala kwi-email uma une-access kwi-email ngiyamprefer umuntu obhala kwi-email manje ngoba ku-Facebook igcwele abashana abahluphayo lapha so-ke uma une-access kwi-email ungabhala nje email mfethu email-ke izinto zibalula kakhulu because akuphithiseli nombala lapha yabo so ngiyamhlonipha umuntu obhala kwi-email but nakhona uma ungenayo inkinga wangibhalela ku-Facebook ufuna ukuza umbono wami ngenkinga yakho yabo because inhloso yini ukuthi sifundisane siqhubeke siye phambili si-enjoy uthando lumnandi uthando as much as lumnandi luyingozi sharp